action. Okay, let's go on together. Ya uzongena uhlale lapho ke lokozana. Because ngizobe ngihleli ngale yazohlala. Wena ubongo uyibambe kanjalo. Okay. Angichekela lapho ukuthi sibanya Computer vele ngekho le. hayi noma ngiyeka manje quiet kanjani Right seduze. Amakhanda sikhatheke phezulu Ngikhathekile no half. Bonga uphelele wena half. How is it? Let's futhi. Yeah. Right man. Right. Okay. Yeah, recording vele on. Yeah. Yeah, hey. Sengibonga nje ukuthi siqedile ukuthi sishaye le ngoma le. Kodwa manje hayi Msenzwane ngiyakhala. Sithi. Awusho manje uyamiyeka lo muntu osifazane bethu wadela ezofuna ukurecorda mfethu. Bobulofika ne-SP. Lofu ngiphazamisa yebo ngicasulile mfethu kodwa manje mase ngimbona uyamiyeka mfethu. Ikhono lokade ungitshela uyakhala ama-female vocalist manje. Mfethu hayi inkinga kusuka abayigender wrong mfethu. Yabona nje la mina first time besijika kuba kuyangami. Ngabe nje lenye igender la besifazane ngisasebenza isidalo nabe yabo lonto leyo. Hey manje ngeke mfethu angikwazi ukuthatha lo risk leyo. Alona Msenzwane wenzani le studio uyarekodisa noma uyabamethisa nosifazane ha? Yeah, faka impilo senze iphilo 3 2 1 action. Okay, ungadleli lapha byo. Okay. Okay, focus. Right. Siyakhamba ngelithi. Okay, asambele. Eish. Asesiqede ngiyabonga sesishayele le ngoma Msenzwane mfethu. Sure. Yeah, hey. Kodwa ngiyakhala mfethu, ngiyakhala Msenzwane. Sine wrong Ngala nami. So uzonibamba lapha semqondweni. 3 2 3 2 Buka indaba yela. Ngibheka la. Dark stone. Yeah. Uma yapho ngibamba lapha ngaseyilo khanini. Manje ngiceda nje ukujika lapha sizobe senibamba. Ngiyisela. Okay, 3 2 1 action ngizanto yini. 3 2 1 action. Sesali le. Action nje. Manje action. Okay. Yabo okay, masiqala siqhawulana. Umuntu awuzobusha action hayi lokuzana bali 1 2. Bali ngawu2. Masiqala ukhaga lokuzana nje kanje sikhuluma yabo. Because bese siqhawulena ngithi bedlula lapha. So manje siyakhuluma buka nina kanje. So nina balani ngawu2 1 2 bese niyasuka lapha. Like ama seconds. Yabo ngathi thina sithukile yabo then sinabona la camera niza kanje. So like 1 2 bese niyathephana because anivele camera nithephana bese niyasuka. Okay. Now go 3 2 1 action. Oh my God! Nini more. Okay.
So niqhamuka ngala nizodonsana nifike la bese niyakhuluma ubeke usizi lakho bese kuthatha hayi ngeke asambeni uzobe sikhamba amabhengi phambili sethi asambe zolala ekhaya ngeke phela niqhamuka ngala. Celebrate isibani kumele understand yabo. Uyangala. Ayikho lona.